Sanibonani. Bafowethu, angazi lento udlula kanjani, kodwa ngenxa yokuthi bafowethu izinto ngibone bafowethu zenza indlela okuzenza ngayo. Into engaphawulele abantu bakwazi bafowethu uku-manage debate. Anikwazi nithi uma niphikisana nixoxa ngento ethile bese niba personal. Uphume esihloni sale nto enikhuluma ngayo ugxile empilweni yomuntu ngqo. Uma niphikisana ngento ethile, musu kuba personal. Mphikise kuleyo nto kuphela, naye kuphikise kuleyo nto kuphela. Ngoba manje isikhathi sokuqala usuba personal, usungena empilweni yakhe, usumphikisa manje, usulwa naye direct manje. Leyo nto leyo ikhomba ukuthi wena awukwazi ukumanage isimo, awukwazi ukumanage debate kahle kahle. Ugcina udala ingxabano engenasidingo. Uma niphikisana nje ngento, gxilani kuleyo nto leyo niphikisana ngayo, kugcine lapho. Ungabe usuba personal futhi ungabi emotional.